Mangibingelele nonke lapho emakhaya, nonke babukeli, ngibingelela onke amaqhawe nabo bonke abalandeli bami umhlaba wonke. Nginabantu abaphesheya kwelwandle, nginabantu abakhona eAfrika, ko Nigeria, ngibale Lesotho, ngibale Botswana, Swaziland, zonke indawo. Umprofeti uXaba lo uDr X osebenza ngobizo ophiwe. Ngibingelela onke amaqhawe. Ngifuna mina abantu abathi sifuna izinto zethu zikhanye. Angifuni abantu abanezinto eziningi engqondweni yabo. uNkulunkulu uyisixazululo. Yonke inkinga yakho uNkulunkulu angayixazulula. Nangu umprofeti wabantu ngizele wena lapha. Ngiyabathatha abantu, ngiyabaphakamisa. Kunabantu njengamanje abaseyikhundleni eziphezulu. Kunabantu abanezimoto, kunabantu abasemazweni. Kunabantu njengamanje abafikela ekhaya bewuzero. Namhlanje bayasebenza, namhlanje bavusa imizi, namhlanje banemali, namhlanje izinto zabo ziyakhanya. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ngithi mina okokuqala before ngisho isimemezelo ungakhohlwa ukuthi abathakathi abalali. Ungakhohlwa ukuthi isitha asilali. Ungakhohlwa ukuthi lo makhelwane wakho ongafuni uphumelele akalali. Ebusuku uyaphuma, uya kubantu abazovala wena nomndeni wakho. Ulanda izinto ezokwenza ukuthi wonke umuntu ophuma egcikeni kwakho angaphumeleli. Khona abantu abaningi abangaphumeleli ngoba kwathathwa imhlabathi emagcekeni. Umuntu wafika waboleka imali kuwe kanti akayiboleki, uyayithatha uyoyisebenza. Nonke anisenamali, ayihlale ekhaya, awusenamali, uyithola imali kodwa imali ayikhona, ayihlali. Ngithike mina ke mbukeli wami lapha ekhaya. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ngomhla ka7 ngifuna wena ungahlali kubamba ezengelayo. Ngomhla ka7 ngizoba nenkonzo yokubonga unyaka, inkonzo enkulu kakhulu yokugcina yokubonga unyaka. Ngithi abaphume bonke abantu indawo zonke mhla ka7 iyongena ngo10 bese kuthi ngo11 umprofeti ubheke entabeni. Baningi abantu engibase entabeni sihambisa umhlatshelo. Mhla ka7 kuyobe kumgqibelo siyophuma ngo11 sibheke entabeni sihambisa umhlatshelo. La khona siyobekela izithunywa zethu, siyomemeza amathonga lawa afele impini ezintabeni. Njengamanje unesiphiwo, isipho sakho sivalekile. Ungumthandazi kodwa akulungi lutho. Ngithi mina mhla ka7 ngimema wonke umhlaba, zonke izindawo. Ungabe useDurban, Eastern Cape, ngabala ngithini, Botswana, Swaziland, all over South Africa, Joburg, Pretoria, Mpumalanga, ngabala ngithi zonke indawo. Abaphumele bonke abantu ngomhla ka7. Abaqala abantu kufika mhla ka6. Phatha ingubo yokulala. Ungakhohlwa ukuphatha ingubo yokulala. Mhla ka7 zika December sobe siphuma sibheke entabeni. Uzobe uhamba nomprofeti uya entabeni. Sobe siphuma sonke amaqhawe ezindaweni zonke, ngimema onke amaqhawe. Baningi abantu abayintabeni abathi saya entabeni kwavuleka izinto zaphumelela thina. Mhla ka7 iyo ngena inkonzo ngo10 kuyobe kumgqibelo ekseni bese kuthi ngo11 siyaphuma. Ungasali kubamba ezengelayo mhla ka7 ekseni bese kusibuya ke lapho ngo6 ntambama. 6 ntambama iyangena inkonzo futhi eyodonsa ubusuku bonke ubusuku iyoziyophuma ekseni ngo4 ekseni. Kuphinde futhi sibe nenkonzo yokulayita amakhandlela ngeSunday mhla ka8 ngo10 ekseni. Abaphume bonke abantu ngo10 sobe sesila futhi sobe silalela kuyobe kuthandazelwa. Ngifuna abagulayo abaneyinkinga ubusuku lobo obuyoba impumelelo. Wena ozobe ukhona ngeke uyisolo, uzohamba kuphethe. Ngizobe ngiqinisa abantu, ngizobe ngibanikeza abantu ngoba bakulindile ekhaya ngezinto ezithile. Ngizobe ngiphethe lonke ithuluzi ukuthi abathakathi abakulindile
bangaphumeleli. Ngithi mina soba nenkonzo yokulayita amakhandlela ngeSunday ngo-11 ekseni. Ngicela wena ozobe khona ngilungisele imbewu yakho, ngilungisele umnikelo wakho, imbewu yakho ka 320 rand. Ama 5 rand awu4, u20 rand uzowenza ama 5 rand awu4 uwahlukanise amele izidalwa zakho ezu4. 320 rand. Yimbewu le yokukhuphula idalwa zakho, yokucelela izidalwa zakho mhla ka 8. Ngithi ke abaphumeke bonke abantu endaweni bese kuthi mhla ka 31, mhla ka 31 zika December wozohlukanisa unyaka nomprofeti wakho sithi wela nathi inkosi. Ngizobe lapho ngithatha abantu ngibasa empophomeni, ngiyokuwasha. Ngithi ke awukwazi ukungena kulo 2025 ungangeni nomprofeti wakho nesibusiso sakho. Abantu abaningi baya emagigini, awukwazi ke wena uyikhawe. Ngithi abaphume bonke abantu mhla ka 31 uzohlukanisa unyaka nobani umprofeti khona la mhla ka 31. Ngomhla ka 31 abaphume zonke izindawo abantu ngizobe ngibathatha ngibasa empophomeni. Iyongena inkonzo ubusuku bonke mhla ka 31 bese kuthi mhla ka 1 awu sibheke empophomeni ngo3 ziyaphuma imoto. Wena oya empophomeni ngiphathele imbewu yakho ka 340 rand sekune return konke ne transport 340 rand. Ngithi abaphume ke bonke abantu mhla ka 31 nangomhla ka 7 December soba nomcimbi okubonga unyaka mhla ka 7 and 8 phatha imbewu yakho ka 320 rand lapho bese ukuhlukanisa ama 5 rand abemhlophe uwenze abe u4. Ngithi ke bonke ke abadinga iwasho zomprofeti ziyatholakala. Abadinga iwasho siyakuphosela ngabe use Cape Town kuzo zonke indawo siyakuphosela. Ngithi ngalezi insuku mhla ka 7 and 8 phatha ingubo yokulala. Mawufika eGoli uzosifonela, zikhona imoto zomprofeti ezokuthatha zikubeke la khona umprofeti wabantu. Ngithi ke abaphumeke bonke abantu ngalezi insuku baphume zonke indawo. Ungakhohlwa kubamba ezingelayo, ungakhohlwa kubamba ezingelayo. Ngithi mina woza lapha ngizokunikeza, ngizovula inhlanhla yakho, ngizophakamisa isipho sakho. Ngiyakubona ukuthi wena unesiphiwo but isipho sakho sivaliwe. Woza ngizokuphakamisa, ngizokufaka empophomeni mhla ka 1. Ngomhla ka 1 ngizokufaka empophomeni ngo4 ekseni ngizobe sengikhona empophomeni. Abaphumeke bonke ke abantu ngobuningi babo. Ngiyabonga kakhulu ke Maqhawe, uNkulunkulu lapha ekhaya makakubusise. Sanibonani lapho ko Vryheid. Angikhohlwa indawo yakithi la engizalwa khona, Vryheid, Ntsolakahla, Mvunzini, Mondlo esigodini sami lapha engikhona. Prophet wabantu ngiyabonga, ngiyanithanda kakhulu lapha ekhaya, Vryheid, Mondlo yonke namaphethelo. Ngithi I love you. Inkosi inibusise nonke Maqhawe asidibana khona ngalolu suku. Inkosi ke mayibe nani. Abafuna ukorder maba-order iwasho njengamanje bafonele kulezi inamba lezi. Nazi inamba zehla zenyuka, fona njengamanje. Ngiyabonga. Uthi ubaba abalalelayo, those that are listening, benze and put everything into abalalelayo people that are endlini yombumbi, where the builders are. Abalalela izwi endlini yombumbi owabadalayo bese beyalenza. They put it into practice. uNkulunkulu uyobumba ngisho wena uqobo lwakhe, abumbe ngisho nendlu kayihlo noyise, including your family, nonina. your parents as well. Yeah. Akuyi ukulunga okwakho kuphela, Not only kodwa yours, kuyolunga ngishekhaya uqhamuka at khona. home where you Uyoba are isibusise emagcekeni gonna be a kayihlo. blessing in the Ngeke ube Father's uzube household. abalalelayo, Those that are disciplined, abakhohlwa ukucleva that basemhlabeni. about technicality of the
inqondo zabo mabekule ndawo abakhipha ukwazi kwabo nokuqonda kwabo nokuhlakanipha kwabo nokuyikhukhumeza nokuzazi ukuthi bawubani abathi mabefika kule ndawo bese beyayithoba They humble themselves. ngoba abanye phakathi kwenu People among you. abayizelanga kule They do ndawo not come here from town. They balethiwe are brought in uze kule ndawo uzoba to umhlatshelo be a sacrifice. njoba nami ngumhlatshelo The prophet himself is abakithi a abahamba sacrifice. emhlabeni mangilapha abaseyigodini sosizi abaphile esibongweni sakithi bayakhunjulwa ngokubakhona kwami ngingumhlatshelo wabo I am sacrificed. akazi na noma wena bayakhunjulwa nabantu bakini ngenxa yokubakhona Are kwakho they remembered because of your presence? noma uyisinengiso What are you abominable and uyisinengiso kuJehova disgusting to uyisinengise emndenini wakini disgusting to your family? kukhona abantu There abanjalo are people of that sort. abakhona kule ndawo People that are present. They abayisinengiso are abominable. emakhaya oyise Where they nonina emanate from. abayisinengiso noma They are bengena kule disgusting. ndawo They come to this place. ngenxa yokuhamba nezenzo zabo Behavior, their actions. kuyenzeka ukuthi umuntu abe kule ndawo We hear kodwa izenzo zakhe their attitude. bese ziyangcola They are very zingakhombi dirty. ukuthi Not to kunendawo prove that the place ayihambayo where the person is abanye consulted. phakathi kwenu People among you. bezela ukuzobukwa They come here for show off. abanye phakathi kwenu People among bezela you ukuzobonwa come ukuthi to bagqoke see how kanjani they are wearing baphethe their amafoni attire, anjani what expensive bagqoke clothes, impahla enjani what kind of abanye clothing bame they are wearing, kanjani how they portray themselves. kodwa labo Those people, abazwayo they understand izwi lombumbi the weight of the building. sonke masila All of us here, sizobunjwa we come to be reconstructed. ukuzwe kulunga ngisho amakhaya obaba Where we bethu are emanating kulunga from. amakhaya okhokho bethu Our predecessors, sizobunjwa we're masila coming to be re. khona abantu abakhona kule ndawo abangafuni ukubunjwa They namanje don't want to. abafuni They don't ukwakhiwa want to be motivated. abafuni ukuthobela intando kababa At high Bayambisa ubaba. they are summoning the name of the bathi Father. abayithobeli They are not imithetho kababa humble. They are not humble. abayithobeli izindlela They are not kababa obedient. izindlela zabo zisinengiso bathi mabengena kule ndawo uJehova angabheki ukugqoka kwabo angabheki ubuhle babo ngoba kukhona abakhona phakathi wenu abahle kakhulu kodwa mangabe sebewulala abalali inkinga ziyabuya kukhona abahamba ngezimoto kukhona abanemizi kukhona abanemali kodwa mangabe sebewulala They are going to sleep. Ubuthongo abufiki. They cannot sleep peacefully. ungacabanga ukuthi uma ubona abantu behamba ngezimoto ezinhle benemizi ucabanga ukuthi bahlezi kuyinkululeko bakhululekile kukhona abantu abanezimoto abanemizi mase beyolala sebebodwa baphathwa isistress ngoba nasendlini ahleli kuyona akunakuthula There is no tranquility. endlini ahleli kuyona nemali unayo yonke kodwa mayisewulala Going to sleep. isililo They are balala ekuseni ngo-4 complaining. They sleep at dawn. lalela nibadala manje bangaka We are matured. udinga ulwazi mawula la ungajabulela ukushaya ihlombe ungajabulela ukuhlabelela Not behave because we are singing. khona izwi lithi There is a word that says, ngubani oyokwakha endaweni yami engcwele na bese lithi yiloyo nezandla engenaqala nenhliziyo ehlanzekileyo that is pure. sisemsamo masilapha Altar here. lalela wemntaka baba Listen. sisemsamo On masilapha the altar here. fellow. shintsha indlela ophila You ngayo must change your attitude. kuyenzeka ube kule ndawo May happen kodwa that izenzo your zakho actions zingahambisani are going nale against ndawo this place. bakhona abaningi okudala bafika kule ndawo benza yonke iminikelo abanye ngisho iminikelo yabo ayizwakali izinengiso They are disgusting ngenxa there yendlela zabo because of their abatholi attitude. answer They don't get improvement. kodwa abalalelayo Those that are disciplined,
kodwa ngiyamthanda uJehova ngoba like God. unomusa He's uNkulunkulu very merciful. sithi simanikiniki You are great. singena sinikezela la Coming you peace of singene rest, sinezono Lord. sihambe Some naso sins, we are with them. kodwa phela vuma phela ukugezeka Just surrender to be kuyose cleansed. kube nini How umanikiniki long you gonna be nali caught to ichibi steal libekiwe again? nanka The amanzi pool and the water, holy wafana water noqamu there. You wena are like a monitor. uqamu uyangena emanzini Go to the kodwa pool aphume water. engashintshile emahorohoro Will still rough like uqamu before. uyangena The monitor will go and flush wakhuluma the uqamu water. mabembuza The monitor spoke. wathiwa weqami njalo wena Always njalo masixoxa singaphandle kwalesizibe esihle kangaka uma sixoxa nawe uma kufika izithu uyawubaleka ungene kulesi siziba ebese thina sibaleka kodwa weqami into engimangazayo lesi siziba siqwebile sihle The pool is kodwa constant. mawuphuma kulesi siziba From the pool, yeah. umzimba wakho Your body is umahorohoro back to square lamanzi one. awakushintshi How come you don't get kukhona abantu abangashintshi people are not transformable? abanye baqhubeka nobufebe abanye baqhubeka neyintombi abanye baqhubeka namanyala abanye bayaphuma bayangena bangena namanyala baphume namanyala base baye emsamo They'll go to the altar. kunabanye namhlanje njengoba kuphela unyaka abazoya emsamo yokhokho babo To your predecessors. kodwa weGoli Ejobe, bagcola amaphunga amantombazane they are ifebe stinking countdown prostitutes. abanye baye emsamo yoyihlo eregistile edlozini kodwa lapha eGoli benza amanyala bazofika befike neyithunzi with some sheds. ithunzi obumnyama emakhaya emsamo yoyihlo bayongcolisa imsamo They will contaminate them. bathi bayocela inhlanhla kodwa abafuni ukuhlanjululwa Don't want to be clean. balalisi noma kanjani Fornicate. lapha eGoli Ejobek. bafuna inhlanhla uzoya ekhaya ushisa impepho kodwa iproblem yakho mawufika phambi kweyithunywa zakini uyanuka phuhlu Are stinking odor. yonke into ungayifihla la You can hide everything. fihlele ngisho umfazi Hide for your wife as kodwa well. uNkulunkulu nehlozi God, lakho ngeke umfihle ancestors, it is visible to them. ungakwenza konke Everything. ungaba nesecret Imfihlo. ube nezimfihlo Understand. khona abantu abanezimfihlo ezinyanyisa kabi Disgusting. abafuna ukubunjwa confidentiality. They don't want to be motivated. abafuna They don't ukuthobela want to be obedient amazwi kaJehova to the words of God. abanye bakhohliwe ukuthi siyahamba People kulomhlaba are going, we're passing Siyakwela away, amathongo. going to the ancestral Angazi noma land. uyongena yini. Whether you're going to be accepted. kodwa abalalelayo kule People ndawo are listening. abalalela People izwi are listening to the word and the Uyabona directive. uma ngila, The prophet ngingumthunywa. said, I am a Ngafika messenger. kumanikiniki. I came across to ngahamba futhi kulolu hambo on those namanikiniki with my kwafika isikhathi The time came. angazi kuwe No, siyofika nini no. Where is it going to come to? ukuthi uvuleka amehlo Your eyes to be wide open. ngoba bakhona Are people that are bayabona blind. phakathi They kwenu can see a kodwa man banjengabantu abangaboni like blind people. abanye ababoni ngisho ixesha ukuthi liyahamba is going here. ngenxa yalomhlaba Because nemnako of the yaleliswe earthly matters. bayajabulisa They baya are enjoya entertaining ebumnyameni themselves. ababoni But the ixesha time- liyahamba The time is going. ixesha Time. amathonga kini omkhulu Your bakho nobaba ancestors, your bakho predecessors, bafuna your ukukhulusa forefathers. umuzi They want you to expand the family. ushade ube Get indoda married to be a dignified awufuni man. ukuba You indoda don't want to be a namanje dignified usaseyingane man. You are still a imisebenzi minor. yakho Whatever you do, la uhamba khona wherever you've been, imisebenzi yakho whatever you do, ungumntwana you are wenziswe childish. You komntwana are infantile. abantu baqinisile ukuthi People, ubudala ukuthi The- if imisebenzi you're grown up, yakho whatever you do ekhomba can ukuthi prove umdala you are a grown-up adult. ngoba khona abantu abadala phakathi kwenu uyabona phakathi kwenu kunabantu abakhulile Matured people. kodwa basaqhubeka nemjolo nezingane ezincane khona omama basajola nezingane ezincane Ladies, khona omama basahlangahlanganisa they are still imizimba yabo their bodies, basayinikele emanyaleni they are still unhygienic.
abazwa lelizwi those that understand lelizwi elikhuluma lapha the word spoken, akulona lami It's not for the prophet. kodwa balithathayo they take it and lalela lapha listen. uyambona lapha ephaketheni Within- nawe lapha ekhaya mbukeli You ask the- lento engiyimelela The prophet lento said, engiyithunyelwa the prophet angiyiphanga said, yona not give it ngabe to usiswa you. nazaretha kwashembe No akekho one yoyithatha can grasp wonke it. umuntu mayizalwa Everyone's given unegift birth. yakhe It's pure for that person. ingoba yakhe igift Your gift ayiveli is- kahle ngoba is not awukho coming serious because you are not ma serious. ungekho If serious you are not serious, lento ngeke this thing ikusebenzele will not be working for you. even ngisithonga The ancestors, wonke umuntu maye emakhaya everyone going home, kumele ahamba ayoyihlanza You must go to cleanse ongazwani yourself. noyise get along with your ongazwani biological nonina mother. Get along with biological mother. ongazwani nodadewabo Don't get along with your siblings. ongazwani nomfowabo Don't get along with Aye- your nephews. akahamba akwenza Go and ipeace reconcile with them. ngoba ngaphandle koxolo Without reconciliation, ngeke izinto zilunge nothing will ever come right. imizi eminingi Most of the home ayiphumeleli ngoba ayinalo uxolo nezingane zakhona there is ayinaxolo no ziyakhoyibhana harmony. ziyalwa They are fighting within the premises. ziyakhohlwa ukuthi kunabantu abaphila kuleli There are khaya people that are within the premises. abayinyanyayo lento eniyenzayo ekhaya Disgusting and abominable. abanye banamagqubu basoya emakhaya Go home. ey'nhlizweni zabo hearts, bayofuna ukubonakala See to be kodadewabo abangabafuni They don't ukuthi like niyangibona the mina sister. njani You see him, unkulunkulu ungibusisile God has blessed me. ma ngikhuluma lapha ngitadishi Speaking mangizala here, I improvise. ngisebenza I ngobizo operate through a calling. angilambile I'm futhi not starving. I'm not ngabusiswa mina blessed. eNazaretha By the Nazareth. ngabusiswa kwashembe They are not by the Wonke use Nazareth. Check my reference with the Nazareth. uyambona church. uma ngimela You see the prophet here? akunamahloni No, he's not shy. uyangibona ngiphethe You see imali the problem with the prophet with money? uma sikule ndawo If you are here, you sisemsamo are on the la altar, umsamo wasezulwini altar of the heavenly. uyangibona ngiphethe You see the imvlopo problem is possessing something on the iqhamuka heaven. kaphi le mvlopo Where does it come from? ngingena ngale mali I came in with it. ngingena ngale mali Came in with the kungani na What's the motive? kungani na What's the motive? kungani na Why? ukulalela Because I'm disciplined. khona abantu abamahlongandlebe People who are bastards endlini yombumbi within the dwelling of the Lord. ihlongandlebe liyalalela People can Kodwa ali-act. listen. They don't react. into elizwayo What they comprehend, they alilungisi don't put it into practice. ihlongandlebe noma unina noma uyisa angalishaya One person can be alenze yonke into aliyahlale phansi aliyale one will be advised. ihlongandlebe A belligerent person alilaleli cannot listen. liyaqhubeka One will nezenzo carry on with zobubi immorality behaviors. ngisho umama angathatha imvubu Father can take his jump walk. kodwa angimangali I'm not surprised. ngoba abanye abazenzi ukuba Some people- amahlongandlebe For whatever they are, yingoba kunomoya Automatical, there is a spirit ophakathi owawuphakathi emndenini infiltrated manje their wasuvukela kule ngane le now is heredited by this person. khona abantu abenze lalala People, asibobuye now- nibuye nibaxolele abantu We must reason with them, ngisho emndenini even within the family. kukhona abantu abenza izinto People that are doing kanti things azenziwa yibo that are not responsible. yingoba kunomuntu owayenza emndenini They are manje occupied wayesevukela people. kuye One has resurrected to this one. noma ungamnyala kanjani noma ungamnyala Advise somebody. kodwa lo muntu ongasekho Deceased ongazange person, ahlambuluke dirty person, usebenzisa lo muntu is emndenini utilizing this khona one umuntu for- okathakathi emndenini abantu bengathakathi bonke khona umuntu okabe nenhliziyo embi emndenini kodwa abantu bakhona bengenayo kanti kukhona lesi not with sidalo outstand. There's a message. esiwumoya Evil spirit, esasinale enhliziyo embi evil hearted, sasinalo mona jealous, sasihleba
gossiping. khona abanye abazosuka la People from here bafike bahlangane they will ekhaya go bayohlebana nje to bebodwa gossip against each other kodwa endlini yombungu within the dwelling of the builder. khona into eyi1 engiyibongayo I appreciate one thing. iyaphila lento This thing is alive. ngiphethe u5000 Inkulungwane ezinhlanu zamarandi. ayikho into ongayenza uyabona uma ngabula mawufuna isibusiso You want a blessing. wokhipha lenkane yakhe la ngaphakathi Your stubbornness must be lenkane thrown engasile away. You are very lenkane stubborn. engakusindawo It's not unenkani improving kodwa you. You are awunawo very ngisho umuzi stubborn. kayihlo You are uyafa living at home. Your home is unenkani stubborn. awunalutho You are uyaqhubeka stubborn. You nenkani are proceeding with your yamadoda stubbornness. uyaqhubeka nenkani yokuthanda abafazi kodwa abafazi abakusindawo futhi Yet lokhu you don't uyakwazi nawo benefit nothing. You are aware of that. khona abantu People abenza into are doing some things. kodwa abeyibona ukuthi lento ayenzayo is ayimusi aware. ndawo Not kodwa gaining aqhubeka anything. ayenze. Yet they are proceeding. kanti omunye hayi ngoba eyenza Someone is not doing this. umfana khona umfana waseZimbabwe umfana kababa lona osenigeria As a osala mfana gentleman, come to the prophet. ngifuna ukukhuluma nawe I want to speak. la lapha obana abafuna inhlanhla Do you want like abafuna impumelelo breakthroughs? abese ngenhliziyo Come here abese ngenhliziyo abese ngenhliziyo zabo wholeheartedly. ayuno ngiyazi ukuthi I'm uyihlo aware that your fathers, lapha khona ubaba whatever wakho they are, ungibhekile they are watching the prophet. ngoba He's watching the prophet. walalela He took a directive and a command. wayese wathunywa He was sent as a delegate. walalela azehle izandla Hands down. usubusi la I bless ubaba la lapha anginikezwanga nguye le mali He's not. He did not give anything to the prophet this time. ifike The money came. ifakwe kunanga uDJ Asiya Who DJ received it? uyabonga Someone is thanking the prophet. namhlanje uthenga ugandaganda He omkhulu bought a big traitor. eseNigeria uthengile omkhulu angithi mfana A big traitor, isn't it? Confirm it. lalani bakwethu Listen, wafika la ekhaya he came here. ewuzero His condition was umuntu nil. waseZimbabwe A Zim fellow. wafika ewunot Came here non-existent. khohlwa wena uyabona idlozi noma ithonga Ancestor. lakho Message. uma ungalaleli If you are ill-disciplined, uyohlupheka ukhona you're going to suffer within this dwelling of God. uNkulunkulu mayikhuluma God is speaking. ube nenkani You are stubborn. walalela isifundiso He took a doctrine somprofeti of the prophet. walalela isihlahla Took the trees, walalela ithonge lambiza ancestors that summoned him. ngoba mawula kumele ube If you novalo are here, you wesabe must be ube shy. nenhlonipho ngoba lapho Respect lethiwe him. kukhona abantu abagibele phe kwakho People who are occupying Abakamoya. you. Spiritual beings I'm talking about. ngiyazi ukuthi ungibheke wathi endlula lalela ungizwe kahle ke Listen to the prophet. wena mfundisi I don't care ukuthi uthini I don't want to know. angifuni mina umuntu ozongitshela athi ngisendaweni errong kodwa yena akanamoto akanamali umfundisi uhamba ngenyawo uthelwa zintuli uliftwa amakholwa akhe uzobabusa kanjani abantu wena ungabusisekile You are not blessed yourself. Yet you want to bless people. That is impossible. even ngisho izangoma kufuze ngaba sikhi isangoma esihluphekayo No one should izangoma ezikhona manje ihlupheka ngoba there is something wrong Khona ongahambi ke. izangoma zayengahlupheki kuqala izangoma zasiba neinkomo zasiba neimfuyo kodwa lezi izangoma zamanje eyinenzipho ezinde Long nails like this. ayizonke Not all of them. khona izangoma ezipho ezinde Long nails. uyabona idlozi ithonga Ancestors kunezinto are elingayifuni things that are not.
umuntu mangabe ngenwe yini idlozi akalali isinoma kanjani hayi lezangoma evele yilala isinoma kanjani ziyaqama esontweni zilala isinoma kanjani liphi idlozi Where's the ancestor? umuntu ongenwe ithonga person akalali isinoma kanjani ongenwe idlozi Also miscast. umuntu ngoba A person who's occupied idlozi an ancestor alizwani namanyana is not a fornicator. manje abantu abaningi baqoma khona endumbeni phakathi Within the shrine, they can endumbeni date the customers. Noah wasinda ngokulalela lapha angiculi ngithi Not singing, I'm just human. uNoah The guy called angimazi Noah, don't know him. futhi angaze ngimphuphe I've never dreamt of him. kodwa ukuze asinde For him to survive the eyikhukhuleni the floods, nasemanzini waters, ukuthi naye angafi not to die. wasinda ngokulalela uNkulunkulu He took wayiseyenza acting everything. akusizi ukuthi ube khona kule ndawo uyalalela kodwa acting Your actions are abathakathi abakuvalayo bayalalela kulomuntu They're abalandekeni imithi bese the beya command act from then they'll do something. wena u-act You don't do abathakathi anything. baya The act sorcerers, they'll do something as per the directive of the voodoo. ba actor lento abayizwe kulomuntu abalanda kuyena Whatever wena the ukhona thought makuthiwa of kwenziwa the izinto present, awufuni uku-act You don't know uyalalela You have kodwa ukuthi this, wenze put anything to actions. ngikhuluma ngani ithonga Speaking about le ndoda lena the gentleman iqhamuka le Hillbrow coming from him. yona lesenethi ingibhekile The ngiyazi Niger guy is watching the program. iyahamba He went. inekhampani He's got a firm. kodwa ikhampani yayo ayisebenzi ifaka ama CV ayiphenduli No response. iyabhala lutho Applications are done, no response. kodwa one day ngoba ngiyamthanda I uNkulunkulu like God. unosuku lwakhe alibekele His wena own day, special day. as long mawusekhona kule ndawo kukhona usuku ongalazi wena ungazathi uJehova ukulahlile kanti akakulahlile bayabusiswa abanye phambi kwakho ungathi wena hayi kanti uzobusiswa wemntaka baba uJehova unosuku lwakhe ungazisoli Do wena not. ukuthi abanye babuswa kanjani phambi kwami kade ngafika I came here, I'm a veteran. yasuka le ndoda The gentleman iyadlula iyayihambela was strolling. wonke umuntu okhona Everyone here. ngifuna ukutshela I want into to ongayazi inform you awuhambi something that you are wedwa ignorant. awulali You are not wedwa alone. Don't sleep alone. iproblem ukuthi wena You wazi are lacking knowledge. that's why lithi izwi abantu bami baswele ulwazi bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi Because they are lacking information. awuhambi wedwa You are not alone. uhamba nezithunwa zakho We are with your messenger. abantu bakamoya Spiritual beings I'm talking about. othi mawulele Not sleeping at Bafike night. ebusuku Come and ulele. frequent you at night. abantu bathumela imoya Come bona sense of bavimba evil imoya spirits. eza They'll kuwena protect you against those evil spirits. abanye bethi bedla amadlisi ebusuku mabethi bayaletha kuwe limi ithonga lakho lithi lo ngeke alihle leli You dliso cannot interfere. uvuke wena ungenadliso abanye balidla idliso usindiswa ubani idlozi lakho ithonga lakho ngoba kunezinto okusamele uzenze emndenini wakini Rituals to be performed at home. uhlalelwe icala njalo ungakhohlwa You are still held responsible. noma ungasebenza ungakhohlwa ukuthi icala lipheke kwakho You are still liable. Even if you are working. lapha emagcekeni kayihlo kusamele ngene unkosikazi oregistile hayi lephuma naye ngena naye lo yifakayo lapha endlini
emagcekeni okhokho bakho lokhu ushintsha amantombazanyana You are rotating kungena the le ladies. kungena le phansi kocingo kungena le Rotating eshidini the elilodwa kungena le One bedroom. amanyala That is a bangena problem. lapho bakhumule beyinqunu Become ungene your- nabeshidini uphinde ukhiphe futhi Another uphinde ufake one. futhi ufaka Another inhlobo one. ehlukene ufaka inhlobo Different people. awubazi nokubazi Don't ngoba even know their nokuthi status. balalephi babuyaphi Where do they kodwa come ufuna from? inhlanhla Yet we la are uyavuma expecting uhamba ulala that. We are fornicating. sewuze waba isinengiso curse qalekiso Qalekiso is yours, is your portion. ayikho into eyingozi njengokuhamba It's very ulala dangerous. ungena embhedeni Fornication. imbhede yonke awuyazi All le the mbhede don't nokuthi even kulala know. abantu abangaki How many people uzoma is there? emashidini abantu amhlophe uyangena What? uyaphuma awazi nokuthi In and out. bangaka sebefile How many kulamashidini people nakule are mbhede there? uyangena uyaphuma uyangena In uyaphuma and out. usaqhubeka Are futhi still proceeding. kodwa ufuna inhlanhla Yet we are expecting like this.